Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla 14 August 2025. Okay, njengoba sesazi bakithi ukuthi uZoleka noHlathi sebehlezi belwa. Hayi namhlanje bathe nje bevuka babe sebekwebhana. uZoleka ulokhu ekhale njalo ngabantu bakamabandla bangafuna ukuhamba lapha emzini wakhe. Avele nje athi uHlazi uma belapha Zoleka abadukile phela nabanekhaya lana. uZoleka adinwe bakithi ebuza uHlathi ukuthi okay ukusho ukuthi yena kulomuzi akasa-exist ngoba othulani benza yonke into abayithandayo, uvula ngisho ifridge azikhiphele into ayithandayo engathi uyayithenga egrocery. noHlathi nayo avele avuke umbhejazane esho khona ukuthi wena Zoleka nje unomona, ayikho enye into onayo umona Zoleka. Wazi waphinda kathathu ukuthi uZoleka unomona. Bakithi uqhawe lapho ngaleso sikhathi usemnyango ubethi ulethele abazali bakhe ukudla kanti uzoficana nenkinga endleleni. Wavele wajika esebhocobele nje bakithi. uHlathi nosisi wakhe bayakhuluma etafuleni lapho. Nkosi yami uqhawe akuvumi nokuthi akhulume ngendlela akuyona. Shuthi bakhuluma indaba kaDaphne ukuthi emsebenzini awukho, awenzayo la endlini awukho, uyarobha nje uvele asholo phezulu, avele asholo phezulu uNtsika athi uqinisile mntakabawo. Asho khona ukuthi yena ilokhu afika lana amashidi akhe akaze ashintshwe. Washo nokuthi erumini yakhe lana alala khona kugcwele izituli, uDaphne uma eklina uyarobha. Kanti kusenjalo kuzovele kuqhamuke uZoleka angabanaki nje ngalento abakhuluma ngayo. Avele abingelele ingane yakhe ayibuze ukuthi i-right yini, avume naye bakithi uqhawe kodwa ezibonakalela nje ukuthi akekho right. Athathe lokho akuthathayo aqeda ahambe atshele ingane yakhe ukuthi ibe nosuku oluhle. Basale baqhubeka nokukhuluma uHlathi nosisi wakhe. Wavele wathi usisi wakhe ubingelela ingane yakhe yodwa aqeda ahleke emva kwalapho. Aqhubeke akhale ngoDaphne ukuthi namanje akakafiki kanti useyangena bakithi nakhona ungena egijima angithi ulate. Wathi nje uHlathi angeke ilunge lento, ulate ngo-30 minutes wonke. Azixolisele bakithi uDaphne asho uHlathi ukuthi indelelo nje leyo. uHlathi uthe ethinta ifridge walibona linezitulu wavele nje wangapholisa amaseko. Wabiza uDaphne wathi nje usengoxoshiwe. Wathuka bakithi uDaphne kwasho khona ukuthi akusasizi. Wathatha izikhwama zakhe wahamba. Wasala uHlathi wabiza abantu bakhe ukuthi bazoklina lana. Uma ethi ebuya emsebenzini uZoleka ufica abantu angabazi bayaklina. Abuze uDaphne ukuthi uphi phela isisebenzi sakhe bakithi. Avele nje athi uHlathi umxoshile ngoba uyarobha futhi uyivila. Ebese uZoleka ebuza ukuthi usithathaphi isibindi sokuthatha isinqumo wedwa ungangitshelanga ukuthi ubenzani. Wathi phela yena kukwakhe lapha angeke ezwe ngomunye umuntu. Wavele wadunyelwa yikhanda bakithi uZoleka. uZoleka ukhuluma noHlathi umtshela ukuthi akasoze ashintsha usayiyona leya ndoda ayakade eyishilo 20 years ago. Wabe esemtshela nokuthi uDaphne uzobuya ngoba lento ayenzile ayikho right futhi akakwazi ukuthi azithathele izinqumo emzini wakhe. Wavele noHlathi waqinisa ekhanda wathi nje ikamabandla lana kuzokwenzeka into eshiwe imina. uZoleka wathi uthanda ungathanda uDaphne uyabuya phela indlu yami lena engayithenga ngemali yami ngingakaze ngilekelele umuntu. Namhlanje usukwazi ukuthi ikamabandla. Wathi ngeke nje ukubone lokho kanti ulalele futhi bakithi uqhawe. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukunciza notification bell, subscribe noma kusho umbono wakho. Bye.